Lumangaze abaningi udaba lukababa uSengwayo iCatch waseBergville emasha yedwa ecela abokufika ukuthi babuyele emakhaya ngomhla ka-30 June. Ubaba uSengwayo ukwenze ngesizotha nangenhlonipho konke lokhu. Hey madoda, umbuza manje. Siyaphila. Now is the time to go ngalokuthi. Ngiyacabanga ukuthi insizwa zakithi kuzofanele ukuthi sihambeni kahle unganawo isinzo nani cha. Nizokwazi ukuthi manibuya nibuye futhi kahle. No, ngibona manje. Ngale kwe-30 kungaze kusha kwenze umonakalo. Kube njalo bafana. Siyabona If bengezwa kuzokwenzakalani babuSengwayo uma ngabe kungenzakalanga kanjalo umsakazi kusho ukuthi kuyonqamuka imshadi ngoba kuzokwenzeka ukuthi igcine sekusebenza ifunkhulu uma bengahambi sizabadudula nge-30 ulindele phi wena ikuphi okulindele nge-30 ngilindele ukuthi la eBergville uma ngabe bengahambi nge-30 la eBergville ngilindele noma ngabe yini ezokwenzeka ngoba ngiyazi ukuthi kuzoba nomsindo bese kuba khona nengxabano kilesikhathi ke nami esengizokwazi ukuthi nami ukulwa ngendlela yami yonke yekhulu ukupheleza zonke lezo zinto njenganamhlanje wenzani kubantu bangaphandle ubatshela ukuthini ngizobatshela ukuthi abenze ukuthi bayahamba zingakafiki lezi yansuku kusekuhle hayi awubatsheleke cash bahambeke sefikile i-30 batshele akusibo laba ababhasopi bangangena engozini lenyama sayini sazobuya sokudla mkhulukazi mawubathola bachazele nje mawubabona abekho ngibaboni isikhathi sokuthi basheshe beqhele aze kusuke umsindo kungcono umsakazi uhamba kunokuthula kunokuthi nihambe ngoba naku sekugcwele ingxabano sekuyinkombankombane sekukhona abalimalayo hambani kahle ngendlela yokuthula enobulungiswa hayi ukuthi siyalwa kodwa singaphoqeleki ukuthi sigcine sesizithola sesilwa sithanda ukuthi silwe hambani nje kahle beze beyofika emakhaya sekubona ukuthi bayabuya ngendlela eqondile yini ngoba ngempela siyaqinisekisa la ukuthi uma ngabe ababuya kick the shoes impela ikhungfu izoqala ukusebenza futhi khona kuzobonakala ukuthi kahle iyasebenza ikhungfu isikhali sokuzivikela manje uyaqala uye emaphoyiseni uyocela imvume yokubakhikha kahle asambele njengoba ngilibangele ngiyakhona emaphoyiseni ukuthi ngicele indlela yokubahambisa uma ngabe kanjani ngithole iphepha lokugunyaza ukuthi uzama ukwenza ini umkhikho hey ngiyibonile kufanele ngiba kahle ayibonile uma kungenzeki kuzobonakala kakhulu angifuni ukuqamba mama yebo ngokwethu kufanele sihambisane noma sibambisane nomthetho kunalapho ke othola ukuthi abantu laba abohamba banenkinga yokuthi bafune ukulwa baphikisane nomthetho ube udlala indawo yabo yilapho ke esekuzokwenza ukuthi uSengwayo the Catch iqali ukusebenzisa isikhali sokuzivikela ifunkhulu uthini kubantu bokufika kubantu bofika ngiyasho namanje isiqulo esikhona ngithi abahambi isikhathi singakafiki ukhulumela iBergville noma ukhulumela wena ngikhulumela wonke ama-catch eBergville ukuthi wonke ama-catch awakasale elungisa indaba zawo la ekhaya azilungiseki kukhona lamambabo hayi ngiyakuzwa manje ngaleyo ndlela
ngifuna ukuthi ngiwaklinele nama-catch la eBergville Yeah. kusale ku-clean phela yonke lento eniyibonayo ngoba la kusikuthi okwenziwa ama-catch kwenziwa yila bantu Yeah. konke lokho sifuna ukuthi sikulungise si-clean sisakhuluma okwamanje isikhathi singakafiki Nge-30 nge-30 kufanele kucace uma ngabe kuwukuthi kuze kushaya i-31 ngempela abasekho ayi angazi ukuthi ekabhambatha iyokhuzwa kanjani mangabe seyisusile asiqondile msakazi ukuthi silwe nabo cela ukuthi ezwe kahle amakhethe asiqondile ukuthi silwe nabo siyabacela manje isikhathi sikho ukuthi qikekelani nihambe zingakafiki i-30 nibe niqoqana nihambe ngoba kwaze kwafika zona kuzoba inkinga ngempela ngiyaphinda ngiyasho kuzoba inkinga abahambe baye ngasemakhaya bayolungisa bane-corruption eningi labantu bayabulala futhi labantu ngesihluku esibi bonke lawo macala bese ethathwa kuthiwa abantu base-South Africa bayizigebengu kahle kahle e-South Africa hayi ngoba sizigebengu ngokuthi kugcwele labantu bohamba abafike bangcolisa kakhulu i-South Africa sekufike isikhathi ngiyakubili abahambe